uSolwazi wathi kuyamangaza ukuthi nginothando oluningi enginikela ngale bantwini kodwa ngiyazincisha mase kumele ngisithande mina. Iqiniso vele ukuthi uthando lomnandi uma lisuka komunye umuntu luza kuwe. Akuwona umsebenzi wami ukusithanda nami ngidinga umuntu ozongithanda. Kumanje ngiyadinga ukwazi ukuthi kukhona umuntu engibalekile kuyena ongithanda ngakho konke okwakhe ngaleyo ndlela kuzoba lula nami ukusithanda. Ngadalelwa ukuthanda kodwa futhi akulona iphutha lami uma ngingathandwa. Wathi uSolwazi angikwazi ukuthanda omunye umuntu ungakasifundisi ukusithanda mina kuqala. Ngathi mina uma kuzoba umsebenzi wami ukusithanda shuthi kuyacaca ngiyoze ngife ngalwazi lunjani uthando malibhekiswe kumina. Kanti nami angifisi ukufa ngalwazi ukuthi luyini uthando. Ngoba uthando lichazeka kangcono uma uzolibona ngezenzo zomunye umuntu. Luhlu uthando malishintsha imbali emehlweni omuntu okuthandayo uma ekubheka. Kuyajabulisa uma uzobona umuntu ekhetha wena kuzona zonke izinto akazithandayo. Kanti kungani sifundisa ukusithanda kuqala njalo masidinga ukuthandwa ngoba nalo uthando luhle maluza kuwe. Angifuni ukusithanda mina ngenhloso ukusijabulisa mina. Kulungileke ngizoqhubeka nginikele ngothando lwami ngoba lidinga ukuze bejabule. Ekufeni kwami ngiyafisa emlandweni wami kube khona ukuthi bengumuntu obenothando, angifisi ukukhunjulwa njengomuntu obenenzondo. Sibulawe incindezi sibancane nje kangaka le mfundisweni ebolile yokuphila impilo yamange ukuzimele ngazitha udinga umuntu kodwa ngaphakathi kwana sinezinhliziyo ezibandayo isishoda ngothando. Lo mkhuba wenu ufaka nasezinganeni ezincane, izingane ezikhule zinenzondo. Ngoba ngiyakhumbula ngineminyaka 11 ngangizizonda ukufa. Mangenza iminyaka u12 zonke izincwadi zami zazigcwele imibhalo ekhuluma ngenzondo nokufa. Ubuhlungu ebengibuzwa bengubhala phansi. Wonke amakhasi embhalo wami bengingahlanganisa ngiwathunge ngiwenza amaphiko ngaqhumeka emhlane ngidize ngiyohlala eduze kwelanga. Njalo mangikhala bengizwe ngathi izinyembezi zami ziphuma ngeziqu zomzimba. Ubuhlungu bebungihlaba kabuhlungu ngathi khona ngiconsela ngenhlama ekhandlela emhlane. Ngizwe isikhumba sami siqine ngazithi igazi lami liyama. Bengineminyaka u13 ngifisa ukuzibulala. Ngathi mangiba na 14 ngalithola iqhinga lokuthi uma ngizikhuleke esihlahleni ngentamo igravity ngidonsela phansi emhlabathini ngivunde ngibe imbali kunekezwe ngami njalo makukhunjula usuku lwesithandana. Mangifikelwa umuzo ukukhathala ukuphila ngangizwe ukushaya kwenhliziyo yami kusho kabuhlungu ekhanda lami ngathi khona ushaya idrama emadlebeni ami. Ngolunye usuku ngangabhala ngizama ukuchaza ngobuhlungu bami. Ngagcina ngisisika ngereze esandleni maqeda igazi lami lophele ephepheni. Ngangisikhumbuza ukuthi yonke into enhle lapha emhlabeni kwesinye isikhathi uyithola mase kukhona sekukulahlekeli. Kangangoba bengifisa ukunikela nangempilo yami ukuze ngithole le njabulo engiyidingayo. Bengineminyaka u16 ekugcineni ngakhetha ukunikela ngami ebucikweni. Ngafunga ngathi kunokufa ngincamela ukuba isigcila sezinkondlo mhlawumbe ukufa kwami uma ngibhale emaphepheni bakhona ukuzobaphilisa. Abanye babetha kuyona inkondlo lena ngixoxa umlando bekhohle ukuthi sibhala ngezizathu ezahlukene. Mina inkondlo ngiyibhalile ukuvunywa ngizama ukuhlanganisa inyama nomphefumulo wami ube sekuhlukene. Mina sengifisa isikhathi eziningi kungekho waziyo. Angazi sekangaka ngibeka imini ekhanda lami ngiyimise njengesibhamu maqede ngidubule. Ngibona ubuchopho ngamehlo engqondo buchitheka. Ngivala amehlo maqede kuthula. So uma ngithi kuwe ukuthandana nawe kwenza ukuphila kwami kube nezizathu esiphatheka ngisuke ngingadlali. Uma ngikutshela ukuthi ukuthandana kwami nawe kungenza ngikhohle ukuthi ngizizonda kanjani ngisuke ngingazama ukuhaya inkondlo kodwa ngisuke ngitshela iqiniso. Uma ukukuthanda kwami kuthatha lonke uthande bekumele ngisithande ngalo mina kulungile inqobo nje wena uma uzojabula. Ngiyabonga ukungibonisa uthando. Lokho kungikhumbuza ukuthi uma ukwazi ukuthanda into efaka ngalendlela nami ngingakwazi ukuphila sengiphilela wena. Ngethemba lokuthi ngolunye usuku izizukulwane ezizayo esibukela kumina nabathandi bezinkondlo zami bayobonga wena ekuphileni kwami. Umuntu ekwazi ukuqabula ubuhlungu obuphuma emlonyeni wami aphile nezinhlungu zami avuke ekseni ahleke eduze kwami. Lokho kusho ukuthi nanamuhla ngizame futhi ukuphefumula ngiyincenge impilo sengiphefumulela wena. Ngoba iqiniso ukuthi ukusithanda wena akuze kuqala. Mhlambe futhi akuze sibili, mhlambe futhi akufika isidalo kuze kube ukuthi uthola umuntu ozokuthanda ngeqiniso. Uthando lwakho alube isiporo senjabulo yami. Iba ishalofu elifihla konke okubuhlungu ukucijile ukuhlaba kabuhlungu inhliziyo yami. Iba umzimba oyisekelo sesidumi sami osithole sesivele sifile. Ukuba ubukhona ebuncaneni bami ngabe kuningi okuthole kusaphila kimi. Wena ibe imbali enofisa ukungithengela yona ekufeni kwami. Udanse nami manje ekuphileni kwami. Uthando lwakho uma sengifila ngeke lungipholise. Angeke lisusa ubuhlungu engibuzwe ngisaphila. Ingakho mhlambe ngidinga uthando lwakho manje mhlambe ngisengakwazi ukusithanda mina. Bese ngimukela ukuthi mina ngiyohlala ngiyindoda embhali ebuhlungu nezibazi zobuhlungu emzimbeni wami. Bese ngikholwa ukuthi uthanda lisoze lwangipholisa kodwa leyobamba isandla sami makwenzeka ngisipholisa mina mhla ngimisa ukushaya kwenhliziyo yami. Futhi mhlambe uthando luzongifundisa nokuhleka ihlaya lizongihlekisa impilo yami yonke mhlambe ekugcineni ngiphila isikhathi eside. Lokho ngikuthanda ngokwanele ukuthi ngisengaphila kule ncindezi sengiphilela wena. Ukwazi Nsele Nkandla Mahlatha Mnyama.